Sakhe isibambelelo ke madoda sanibonani. Sanibona inyanga iphela kaJuly. Sithinta isibambelelo indaba esibambelelo inzima imishado yaqhamuka kuyale idandane. Siyalala. Hayi yabona ngasikhuluma isibambelelo angisabi. Kunekule ngifakile lapha esibambelelo. Amakhubalo la. Sinamakhubalo anzima ajulile labo isibambelelo esibuvu. Sibambelelo sevimbela. Elibuvu hlanganisa ke namakhubalo. Hayi. Yabona manje, hayi yodela eMakhasana. La. Kathana ukuthi hayi to kuyachitha noma uchitha ngalo kodwa sinikezana noma ngibani. Sinikezana noma ngibani. Ona nje nabo under ukamini uneminyaka engaphansi kwa 18 years hayi. Less than 18 hayi. Yakhiwa la. Umbobo ombili ziyathushuza indoda bambe kithi osisi obhuti bayithanda lena. Hlezi ngakha la siyabiza nje bafowethu. Siyabiza nje nofuna lo majukujuku esibambelele. Now what no siyakhuluma ngento engange-1000 la. Sisodwana nje kanje kodwa ke sisohlanganiswa. Isiphahlele edlozini. Shuthi la siyosikenza ngosibanibani. Yakhohlwa ke bafethu ukusaswipe lapha. Kumbuleke ngisezantsi emapondweni e-Eastern Cape and bayazi ke abaningi ngoba umsebenzi wedlozi into moyiphiwe noqaba kwazi kahle wala indawo enohlala khona ukuthi ushova kanjani. Baningi ke sesibaqedile ngesibambelele imizi yabo ikahle. Akunalutho khalayo sibambelelo ke ngisakhile ngeke ngize ngisho ukuthi ngifayiphi inhlobo yenyamazana emakhanda kodwa nje kuyimfihlo wala nje hayi sikhuluma ngale nto ngisabi. Ngiyakhohlwa phela ukusubscribe ngiyafumaneka ku 083 5969 096 phinde futhi ngitholakala ku 064 55 9168. Uthola udokotela lapho hlopho ku-step sakho inyanga enegama le-slow. Yathanda ke bafethu nibe right. Sibambelele sethi sengosiphahlela ngisale kahle.